Ngiye ngizwe abafana bethi wayisusa inkulumo. Nanoma ikuphi la ukhona ungilalela ukhona, ngiyakubingelela namhlanje egameni lika Jesu. Aba usetekisini, usemotweni, usekhaya, usendlini, usemqashweni, usemjondolo kuma-suburbs, uselokishini, usemakhaya, greeting namhlanje ngiyakubingelela egameni lika Jesu. Mhlambe inkulumo yami ake ngivale kanje namhlanje. Nezinye izinto umuntu ake ayibuke ayithathe kancane, azibukele kude, ayitshela ukuthi azizom-affecta ndawo noma azizomphazamisa ndawo, kodwa iqiniso lithi kukhulu la esingakuhlukumeza khona. Incwadi yokuqala kaJohn chapter 3 verse number 15. Incwadi yokuqala kaJohn chapter 3 verse number 15. Uthi lowo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Awengathi ngayiphinda le part. Lowo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho mbulali onokuphila okuphakade okuhlezi kuye. Niyazi ukuthi akukho mbulali onokuphila okuphakade okuhlezi kuye. Everyone who keeps hurting a fellow believer is a murderer. Everyone who keeps hating a fellow believer is a murderer. And you know that no murderer has eternal life residing in him. Uyabona lento yakho yokuzonda omunye umzalwane, noma ngesesiyena nje umzalwane nje, kodwa kube nabantu othola ukuthi wena uyabazonda noma ubakhulumisi. iBhayibheli lisivezela ukuthi wena ngokwenza njalo umbulali, noma ungapretend ngazuthi wena uright, noma ungapretend ngazuthi wena awuzondi, kodwa iqiniso lithi wena uyamazi umuntu omzondayo, ozusho futhi ukuthi sibani manje mina ngimphiwe, sibani bani mina ngimthandi, sibani bani mina ngimnyanya kabi, uzumnyanye nje owakho, sibani bani wangithathela ukuthi lalela wena umbulali wena. And akusho mina, kusho iBhayibheli lithi ke iBhayibheli awunakho ukuphila okuphakade, okusho ukuthi wena uzophila isikhashana ngenxa nje yokuthi umbulali, ngenxa yokuzonda. Wangithi uyabona ukuthi lento yakho yongaxoleli ukuthi ihamba ibanga elide kangakanani. Mawufunda incwadi yeZakha 28 verse number 13 lithi ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kepha ozivumayo azishiye uyakuthola umusa. Ngoba khona abayivuma kodwa uthola ukuthi abayishiyi. La kukhulunywa ngokuzivuma bese uyazishiya. Uyavuma bese uyashiya. Ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela. iZakha lezo 28 verse number 13. Uyivuma kuphi wena izono zakho? Uyivuma kuphi wena iziphambeko zakho?
lesifo sakho songaxoleli usiceba kubani? Ngiyakhuluma mina namhlanje. Lesisono sakho noma lesiphambeko sakho songaxoleli usiceba kuba ngoba sidinga ukucetshwa naso. Yabo nje ubukwazi ukuceba lezono lezi ezincane zokuthi sekwenzeke wantshontsha naso lesi sokuzonda sicebe ngoba angeke uzuphumelele ngiyakutshela mina. He who covers his sins will not prosper. Hey, Osiam. But whoever confess and forsake them will have mercy. Ngeke uzuthola umusa kaNkulunkulu kusenezinto osayifihlile wena. Ungezwe ngabantu bekukhohlisa. Bekutshela ukuthi hayi wena right. Nawe ngempela uzupretend engazuthi right. Nikhohlisane emakhoneni. Nivumelana ngento wrong. Ukuthi hayi usibani bani wena miyeke. Uzombona uNkulunkulu. Kodwa iqiniso lithi wena uyamzonda lo uyamzalwane. Ofihla iphambeko zakhe akayikuphumelela. Ungazibona ungaphumeleli nje empilweni. Ake ucheck ukuthi ayikho into oyifihlile enhlizweni yakho. Ngoba ungasifihlela thina abantu. Kodwa okusala uNkulunkulu angeke uzumfihlele lutho. Yeka lento yakho yokuzonda abantu. Yeka lento yakho yokuba namaqhubu. Ngoba lento yakho uyabona ukuthi ayikusebenzeli futhi ayikusizi. Iyeke. I mean usibani manje angimphiwe bani. Uyadinga umthandazo for leyo hliziyo yakho. Enenzondo. Ngisasho namhlanje. Choose for forgiveness. Choose for forgiveness. This is Apostle T.G. Shange. Okhuluma nawe namhlanje. I'm saying to you, choose for forgiveness. Mina ngiyazi ukuthi akulula ukuxolela. Kodwa ngikuvezela isithombe sokuthi ukungaxoleli kwakho uzokwenza ukuthi uye ekulahlweni wena ozondayo, wena ongaxoleli. Lo muntu omzondayo akana nkinga yena. Kungenzeka ayiphile impilo yakhe nje ekhululekile. Kodwa wena impilo yakhe ibophekile ngenxa yokuthi awuxoleli. Ake ngivele ngithandaze bese ngiyavala. Uyafuna yini uNkulunkulu akusize kule nhliziyo yakho engaxoli? Wherever you are, beka isandla sakho esifubeni. Bese uthi uNkulunkulu ngiphi inhliziyo yokuxolela. Mina ngisho la ukhona beka isandla sakho esifubeni. Sengiyathandaza namhlanje. Ngiyeke lo seduze kwakho. Akana nkinga lo seduze naye. Umuntu onenkinga la wena ongaxoleli. Beka isandla sakhe esifubeni sengiyathandaza. Baba nangu umntwana wakho ngiyathandaza egameni likaJesu. Wena uNkulunkulu okwazi ukulapha inhliziyo zethu. Wena futhi uNkulunkulu okwazi ukusiza ukuphila kwethu. Lapho sonile khona sidinga wena. We confess our sins today. Asifuna ukufihla iphambeko zethu. uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyazivuma. Futhi baba siyazishiya namhlanje. Ngegama likaJesu. Laba abantwana bakho babeka izandla zabo ezifubeni zabo. Bathi uNkulunkulu belaphe enhlizweni yabo engaxoli. Ngegama likaJesu.